impilo esiyiphilayo abazalwane ayifani neyezwe. Impilo igxile kuKristu. Konke lokho esikubonayo kuyawubhubha. Kuyawushabalala kushe. Ngoba luyeza usuku olukhulu bazalwane. Verse number 86 yebo. Kodwa bathandekayo malingakhohlwa lento inye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Ngiyayibona indawo. uNkulunkulu iminyaka eyinkulungwane ifana nosuku olulodwa ngithi. Bese kuthi usuku olulodwa lifana nenkulungwane yeminyaka. Kunezinto uNkulunkulu athi mayezenza sicabanga ngathi thina into eyenzeka manje. Kanti kudala uNkulunkulu aqeda ngayo. Praise the Lord. Kwesikhathi sifuna izinto sibone ngazuthi uNkulunkulu udeleyile ukusinika. Kanti bekufanelekile siyithole namhlanje. Ukuthi iminyaka sayiminingi akusho lutho uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu usuku lulodwa lifana nenkulungwane yeminyaka. Ngiyayiqonda yini lento yokuthi isikhathi sesisondele na. Ngiyayiqonda yini lento ukuthi isikhathi sokuphela kwezinto zonke sesifikile na. Nemvelo uyayibona ukuthi isho khona ukuthi yonke into manje is preparing ukhala kwecilongo. Imbuzo abantu bebulalana left, right and center. Abanye bathi balala avuke ekuseni akasekho. Khona into esitshela yona. Makuvukelana imindeni babulalana abantu. Ungena umuntu aqotha abantu abawu-17 ekhaya. Khona into esitshela yona. Engathi ukhonza kwethu njengebandla manje ngahluka kunayizolo. Hallelujah. Ngoba isikhathi sokuphela kwezinto zonke sifikile bazalwane. Mawuqhubeka la iBhayibheli lithi abantu bathi inkosi libele sethembiso sayo. Kanti inkosi ayilibali. Ukuthi uNkulunkulu uyababekezelela. Kunabantu abasibona benamandla bekwazi ukuvuka ekuseni bephefumula bacabanga ukuthi yibo abenzelo yona kanti inkosi yababekezelela. Kunabantu abasibona bephila abanye balala emashidini amhlophe ebhedlela bacabanga ukuthi bona bahlakaniphile. Kuzisikhathi iBhayibheli lithi kodwa uphi umbhali na? Siphi isazi na? Hallelujah. Isikhathi siseduze. Senenzeka bazalwane ukuthi ufika nje ekhaya kini uthi udeka itafula vele ekhala icilongo. Asiberedi njengebandla manje. Khonza uNkulunkulu wakho, phila ubungcwele. Hallelujah. Thandaza hlaniswi. Hallelujah. Bese uthi inkosi ngigxilise, ngibe namandla, ngibe nezingcabo. Uze makufika izinto ezinyakazisa yonke into ekhona nginganyakaziswa. Noma ngafika bapha abanye abaprofeti abamile ngapha ngingayi. Kodwa ngime kulento onginikeze yona. Ngoba abantu abazosurvive in these days bazalwane bami abantu abahlala noNkulunkulu. Abantu abadliswa, abantu abafuna uNkulunkulu. Abantu abazazi ukuthi bamiphi. Abantu abangathuswa imimoya. Abantu abangathuswa izinto abahlangabezana nazo. Mayifika izimpi bakhothiswe. Athi uJobe ngiyothi sekufifinyekile ngiyophuma ngibe njenegolide.
Abantu abaqonda ukuthi isikhathi siseduze. Lokho kungishaya kusho ukuthi kuyangipreparisha ukuthi vele sengizosuka. Kodwa manje kuzama ngayo yonke indlela ukuthi ngilahlekelane nosuku olukhulu. Ngingabe ngisalibona. Kanti iBhayibheli lithi sikwenze lokhu ukuthi mayebonakala singanyibi. Hallelujah. Glory to God. Funda sisithandaza.